Uyenyakozayo woza noshintsho uyenyakozayo Zobaleka wethu woza baleka mfana nasi noshintsho isichotho baleka kusasongena isichotho manze hip hop uzothithisa isibhembembe sohlala usokala inkomo zasenkala asinkomo ziyamshika uyenyakozayo siphonzelana ngangasashoni noshintsho olmabhesha amnyama likhona olmabhesha ntombi woza gibela wathi sikonde ebulala amadoda noshintsho unyoka neklavu mabona bulala bathi yashaya yashukuma kodwa ngoba ukhothani bangavuki bathi yashi likavela kancane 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 ungabawizwa nento yakabadu wenkaba babulala umuntu wesifazane isimane simsonalisi ngulana abantwana mhlawumbe embongolo ngokuthenga lekhisimusi ungashonga enasikole ubongene esikole ezithatha igiye valele bonke ababulala besifazane ayibhosolwa phecelezi Indian Ocean ukhehlele nengozi ekhaya ugqema somgqemasi wathi phitho lihinto udela uthwalo thuthubeni mabila makhafula sewulana abantwana intambele ngalayini umadela bathi ingane yakuzala imonya usele omdala ongazinengane ngoba uyayiphangile akabethe umuntu wasechini shimane umhlatshelo madoda senzeni na saphenduka umhlatshelo madoda senzeni na bafabaphela abantu besifazane senzeni na bafabaphela abantu besifazane senzeni na saphenduka umhlatshelo madoda amadoda ngempela abavikela besifazane ishonapha amadoda ngempela abavikela abantwana ashonapha amadoda ngempela abavikela besifazane ashonapha amadoda ngempela abavikela abantwana abantu besilisa senzeni sasenzeni na saphenduka umhlatshelo madoda senzeni na abantu besifazane